uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ake sikhuleke. Baba wethu ongcwele, Baba wenkosi yethu uJesu Kristu, mdali wezulu nomhlaba. Wena wedwa ombethe amandla njengengubo, mnikazi wezinto zonke. Siyabonga Baba ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu, omvusile ethuneni wamkhipha ngey'nsuku ey'ntathu, ukuba thina uqobo silungisisiswe edlulile ekuhluphekeni, uzazuza ukuphila kwethu. Siyabonga Baba wethu ongcwele emini, thando sithande ngalo siyamangala. Masibheka Nkosi la silandwe khona siyathobeka. Ngempela uNkulunkulu wenyama yonke, akukho kwehlulayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukusithwala unyaka uqalile, sekuze kuyilolu suku olunamba 16 kulo nyaka. Sisenzela umusa sigciniwe. Sisabona usuku oluqala silibona liphela. Konke kungumusa. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sizofunda izwi lakho-ke manje. Khuluma ngalo ukuze ulungisisise impilo zethu. Siyabonga Nkosi elungileyo, sinokukholwa ngoba siyazi ukuthi ngegama elithi uJesu Kristu uyinkosi kuguqa konke. Namanje iy'ngqondo zethu zizothobela ukulalela izwi lakho. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Nginibingelele-ke bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyababaza ubukhulu bukaNkulunkulu wethu nasekuseni sibona izulu lina kangaka, kudaleka nezikhukhula kwezinye izindawo. Kodwa elokhu esiphethe ngumusa, elokhu esihlenga. Siyambheka nje uNkulunkulu wethu ngokuthobeka. Impela uyinkosi yamakhosi, impela wembethe amandla njengengubo. Impela inkazimulo yonke ingeyakhe. Singasuka kuye siyephi, osilondolozayo engazile angalali, ongavumi nokuthi unyawo lwethu lushelele. uNkulunkulu wethu usizungezayo umlilo, athi uyazenza ngisho iy'khonzi zakhe, wenza ngisho nathi sibe yikhonzi, sibe ngamalanga bomlilo. Siyamangala, siyathobeka, uJesu Kristu uyinkosi. Namhlanje-ke bangcwele sizofunda izwi lapho esizolithola encwadini kaJeremaya, uJeremaya 4, chapter 4. Sizoqala nje ukufunda uverse 3 noverse 4. uJesu Kristu uyinkosi. Isifundeni-ke bangcwele. Ngokuba usho kanje uJehova kubantu bakwaJuda nabaseJerusalema uthi, qathani umqatho wenu ningatshali phakathi kwameva. Ngicela ukuliphinda leli vesi ngoba ilona eliyi-theme yomkhuleko wethu wanamhlanje. Ngiyaliphinda kuverse 3. Ngokuba usho kanje uJehova kubantu bakwaJuda nabaseJerusalema uthi, qathani umqatho wenu ningatshali phakathi kwameva. Uverse 4, zisokeleni kuJehova nisuse amajwabu ezinhliziyweni zenu ninabantu bakwaJuda nabakhileyo eJerusalema. Funa ukufutheka kwami kuphume njengomlilo, kuvuthe, kungabikho ongakucima ngenxa yobubi bezenzo zenu. uJesu Kristu uyinkosi. Ivesi engilithanda kakhulu uba sikhulume ngalo manje ekuqaleni, ileli eliyitheme yalo mkhuleko elithi qathani umqatho wenu. Qathani umqatho wenu, ningatshali phakathi kwameva. Uyini kanti umqatho? Kusho ukuthini lokhu?
Uma ngabe indawo ingakazilinywe noma-ke isike yalala isikhathi eside ingalinywa, isuke isiqinile sekumile mhlampe nameva, mhlampe kwamila ney'hlahla ey'thize, kwamila notshani. Khona utshani-ke ngakithi okuthiwa ungwengane, angazi noma kukhona yini nakwezinye iy'ndawo. Sengike ngakubona nalala ngikhona ungwengane. Ungwengane uthi uma umila unabe ngokushesha, unabe la ichopho iphambili la khona lithinte khona kuzoshona phansi impande, kunabe phambili, kunabe kugcine sekwandile. Uma-ke uqatha kuye kufanele ukuthi ukhiphe iy'mpande zakho. Uma uqatha usuke ulima kahle kahle kodwa ungatshali. Usuke ulima indawo eqinile engakaze itshalwe noma iyake yatshalwa yayekwa isikhathi eside yangalinywa yaze yaqina yamilisa lezi zinto ezingatshaliwe. Uma uqatha usuke ukhipha izitshalo ezingatshalwanga muntu kodwa ezizimilele, ezibone umhlabathi omuhle, kwesinye isikhathi zamila, kwesinye isikhathi zivele zamila lapho. Ukuqatha-ke kunzima ukulima indawo ejwayele ukulinywa. Ukuqatha kuwumsebenzi obiza ukuthi ucophelele, ngoba uma uke washiya impande noma eyani, isitshalo leso noma into ebimilile lapho izovuka. Okubiza ukuthi-ke uma uqatha, uyaqatha ukukhiphile, ukuthintithe ukuze kusale inhlabathi, ukhiphe konke impande uyivuthulule, uyilahle khona izokoma leyo nto ishiswe. Sengiqedile-ke ngokuqatha. Abaziyo, abakwaziyo nokulima nokutshala bazoqonda ukuthi yini ukuqatha. Kusho ukuthi ukusukela nje umhlabathi ongakaze utshalwe noma osukade wagcina ukutshalwa ukusebenza kahle kahle. Lithi-ke leli vesi esilifundayo siqathelani na? Siqatha ukuthi singatshali phakathi kwameva. Kusho ubani? Kusho uJehova. Ngiyayithanda-ke le ndaba ngoba njalo ekhaya lezwi kukhulunywa ngokuvunywa kwezono, kukhulunywa ngokukhipha ingonyuluka yesono, kukhulunywa ngokukhipha impande, umsuka wesono. Singofakazi bokuthi uma ungasivumanga kahle isono siyabuya. Kwesinye isikhathi uyithola uphupha leyo nto owayenza wangayivuma. Kwesinye isikhathi uthola usuphupha uyenza leyo nto othi uyivumile wangayivumisisa. So kusho ukuthi ngempela uNkulunkulu uyadinga ukuthi siqathe, sikhiphe impande ukuze kungaphindi kumile. Sithi masithi sitshala utamatisi bese kumila ungwengane noma kumile ameva. Nje ngaphambi kokuba ngize la ngizokhuluma ngale nkonzo, ngike ngaya lapha la ngiye ngitshale khona. Akukudala sigcinile ukutshala, kodwa ngenxa yokuthi indawo esikuyona indawo enotshani nesihlabathi isihlabathi lesi sasolwandle, kumilile nalo ngwengane engikhuluma ngawo ukhona. Kumilile nezinye izinto eziningi nje ezitholakala kule ndawo. So ngiyabona-ke uma ngiyakhipha okunye kuyaphuma, okunye akuphumi, okunye kuyahlephuka ngoba sewuqinile umhlabathi. So kusho ukuthi impande isala ngaphansi vele izomila. Kuzongibiza ukuthi ngihambe ngiyoqatha ukuze ngikhiphe le mpande. Manje-ke linile-ke
kuyabiza ukuthi sike sithi ukulinda lithi ukuthi kancane siqatheke sikhiphe ngaphambi kokuba sitshale. Manje uNkulunkulu usenzela umzekelo omuhle kakhulu. Ngiyakhumbula ukuthi ngiyacabanga ukuthi kukoMatewu, Nkosi uJesu ike yakhuluma ngomhlwanyeli, angazi noma uJohane, kodwa nje kulapho kubavangeli, kuma-Gospels. Ukhuluma ngomhlwanyeli ehlwanyela imbewu yakhe, enye imila icinaniswa ngameva. Uthi-ke uJehova, lithi lelizwi, ngokuba usho kanje uJehova, bese liyasho ukuthi qathani, bese liyasho lithi ningatshali phakathi kwameva. Kanti yini inkinga yameva? Ngaphandle nje kokuthi uzothi uma usuthi yokho isitshalo ameva akuhlabe. Ameva ayacinanisa, enza kungabi khona ngisho indlela yokuvuna. Ebesethi futhi lithi izwi likaNkulunkulu, otshalile akayeke kukhule nokhula, ngoba uzothi uma esethi uyasusa ukhula kusuke nezitshalo. Lithini lelizwi, bazalwane? Ningatshali phakathi kwameva. Kusho ukuthi qalani nisuse konke, qathani ngempela, nikhiphe konke okuzocinanisa izitshalo zenu, ukuze-ke zimile, zikhule, zithele isithelo. Ake sifunde laphayana kuHoseya, Hosea chapter 10. Ake sifunde khona uverse 12. Uyavumelana naleli verse, kodwa yena unento ayixhumile. Hosea chapter 10 sifunde uverse 12. Uthi uverse 12, zihlwanyeleleni ngokulunga, niyakuvuna ngomusa. Qathani umqatho wenu, sekuyisikhathi sokumfuna uJehova, aze afike anise ukulunga phezu kwenu. Lithini lelizwi? Uma ngabe usuqathile, usuyilungisile phela inhlabathi yakho ukuthi usuzotshala lokho ufisa ukukutshala. Uma ngabe imbewu-ke umhlwanyeli eseyehlisa imbewu, kuzomila. Uma sekumilile, uma ngabe ungaqathanga kahle, kuzomila kukhulele emeveni. Kodwa uma ubuqathile, sizokhula isithelo. Okwakho ukulindela imvula kaJehova ukuthi inisele, bese siyakhula isithombo size sikhiphe iy'thelo. Siyilindela kuNkulunkulu kuphela imvula, asiyitholi noma ngasiyachelela, kodwa iqiniso ukuthi amanzi ayimvula eqhamuka kuNkulunkulu. Noma ngabe-ke sinompompi emakhaya, kodwa la bedonsa khona labampompi basuka edamini elifakwe amanzi lafakwa uNkulunkulu ngemvula. So uNkulunkulu lithi-ke lelizwi, uNkulunkulu akazunisa amanzi kuphela. Siyazi ukuthi amanzi awumthombo, ayimpilo esitshalweni, ayimpilo kakhulu esitshalweni. Kodwa okubalulekile la ukuthi uNkulunkulu yena uqobo uthi uzofika anise ukulunga phezu kwethu. Imvula ezobina phezu kwethu sesiqathile ey'mpilweni zethu, sakhipha iy'mpande ey'mpilweni zethu. Jehova uqobo lwakhe uzonisa ukulunga phezu kwethu. Amanzi lezi y'tshalo zethu ezizowathola ngaphakathi kwethu kuzobe kuwukulunga, ukulunga kukaNkulunkulu, ukulunga okupheleleyo, ukulunga okungesuswe muntu, ukulunga ongekho namandla okukususa. Manje ngiyabheka nje isikhathi esiphila kusona, ngenxa yokuthi asisalimi, asisatshali, sesahlale esilungwini nasemaflethini nasey'ndaweni ezingenxa yokuswela abantu abazokwenza igceke.
safaka i-paving yagcwala, asisatshali lutho, asisazi lutho ngomqathu. Asisayi nasemakhaya ukuba siyolima ngoba masilima soshiya kunake bani. Ngiyadabuka ukuthi khona abangayazi lento engikhuluma ngayo, kodwa khona abayaziyo ukuthi ngempela ngaphambi kokuya noma ngabe uqatha ngey'nkabi, noma ngabe uqatha ngey'mbongolo, noma ngabe uqatha ngemkhono. Kodwa uma ngabe kuyiy'nkabi uzolandela futhi ngesandla, usushaya amagabade, usulungisa umhlabathi ukuthi ukhiphe iy'mpande, uwulungise ulevele kahle, bese-ke kuyima uzofaka leyo mbewu ozoyifaka ukuze ingakhuli emeveni. Kunjalo-ke nasey'mpilweni zethu bathandekayo. Kuyabiza ukuthi siqathe imiqatho ukuze singatshali emeveni. Iy'tshalo zethu, iy'thelo zethu zingaphumi namakhakhasi nameva. Ngike ngathi ngifunda nje ey'nsukwini, ngifunda ngezithelo ngesikhathi kusukela evikini elidlule. Evikini elidlule sifunde ngokuthela, ukuthi-ke iy'thelo zethu asiveze iy'thelo. Uma ngifunda nje ngey'thelo, ngiyabona ukuthi kukhona ney'thelo zikamoya oyingcwele. Yizo-ke lezi eziwukulunga kaNkulunkulu asipha zona. Azikwazi ukumila kungaqathiwe. Ngoba uma ngabe ungawakhiphile amanga kuwena, umoya oyingcwele awukwazi ukuhlala kuwe ngoba awuzukukhuluma iqiniso. Uzogcina usuqamba amanga nangaye, bese uyona kuye elithi izwi likaNkulunkulu awuyukuthethelelwa kuleli nakwelizayo. Uma ngabe ungakhiphile ubufebe kuwe, mhlawumbe uma ngikhuluma ngaleli gama, abantu abaningi bazocabanga into okuyiyona yona, ukudayisa ngomzimba noma mhlawumbe banabantu abaningi besilisa noma abaningi besifazane. Uma ungabukhiphile ubufebe engikhuluma ngabo, yilobu uNkulunkulu akhuluma ngabo ezweni lakhe, ukukukhonza yena, ukhonze ney'thixo. Yilobo bufebe engikhuluma ngabo njengamanje, angikhulumi ngalobu esikubonayo bukhomona. Kodwa kukhona ukuthi umthande uJesu, kodwa uyithande nezwe, nezinto ezenzeka ezweni. Uyalangazelela ukuya kuleli khaya elihle elinconywayo, kodwa elinokuthula, kodwa futhi uyazithanda nezinto zezwe. Qathani imiqatho yenu, ningatshali emiveni. Kusho izwi namhlanje likhuluma nathi, likhuluma nanami. Awukwazi ukuthi ungakukhiphile lokho enhlizweni yakho, kodwa ukuthi uzolindela ukuthi kuzophuma isithelo esihle. Ngeviki elidlule sikhulume ukuthi niyakubazi ngezithelo zabo. Sakhuluma ngokuthi umuthi, ukuze wazi ukuthi lowo umkhiwane, ngoba usuke ubone amakhiwane kuleso sihlahla. Akukwazi ukuthi esihlahleni samakhiwane kuvele idolofiya. Akukwazi futhi ukuthi kudolofiya uthole ugwava. So isihlahla saziwa ngefruit, ukuthi njengoba ifruit yaso kuyile, kusho ukuthi isihlahla salokhu lesi. So uma ngabe ukumila okumilayo, lokho okuhlwanyelile-ke manje sekugcinaniswa ngameva, kugcinaniswa yizo zonke lezi zinto wena ungazikhiphile. Othe mawuqatha wanyanyalata noma wavele wangakhiphi iy'mpande. Bese ziyamila lezi zinto, zithi noma zingamili igqame, kodwa zibe zikhona. Ubusenakho ukuyithanda enhlizweni yakho. Lithi-ke leli zwi asikhiphe konke, sikukhiphe konke ukuze okumilayo, ukuze kuthi makwehla lokhu ukulunga uNkulunkulu azokushiya kuthina. Kusifice silungele ukulunga, kusifice silungele ukuveza iy'thelo ezinhle. Siye sakhuluma ngeviki elidlule, ngoLwesine oludlule,
ngesithelo zokuphenduka. Izwi ebelisho njalo lithi vezani izithelo zokuphenduka lapha kuMakha. Belisho ukuthi leli zwi asithi sesiqathile bese siyahlwanyela bese siyalinda imvula kaNkulunkulu ewukulunga ukuze kuphume. Asikwazi ukuzilungela ngokwethu. Kuwumusa sisindisiwe, lisho njalo izwi. Kuwumusa bazalwane sisindisiwe. Asikwazi ukuvele sisindiswe out of the blue. Kunezinto okufanele sihlukane nazo. Kufanele siqale ekuphendukeni okuwukuqatha. Siqale ekuphendukeni, mase siphendukile bese siyabona ukuthi lokhu nalokhu akufanele, lokhu nalokhu akufanele kube khona kimi. Lokhu nalokhu angifanele ukwenza, lokhu nalokhu angifanele ukukhuluma. Kulungiswe ngisho ulimi, kulungiswe ngisho amehlo, kuhlanzwe lize lithi izwi asifune umuthi wamehlo. Ngoba kwesinye isikhathi sidukiswa izinto esizibonayo amehlo ethu. Kumila ukhula nje, kumila ameva nje ngenxa yamehlo. Kumila ukhula nameva ngenxa yokulalela. Kufanele sihlanze indlebe zethu, sihlanze amehlo ethu, sihlanze ulimi lwethu ukuze ukuqatha kwethu yikho lokho bazalwane. Akukho simangaliso, akukho ukuthi sizolimala, kodwa ukuthi ukuhlukana nezinto oyithandayo uvele kuhlezi kubuhlungu. Yikho kusetshenziswa leli gama lokuqatha, ngoba ukuqatha kuwumsebenzi onzima ojulile. So namhlanje nje bazalwane ngizokuba mude. Ngisafisa-ke silifunde leli gama bese siyaqatha emphefumulweni wethu. Ke sibone ukuthi ngempela lokhu kulunga kuzosenzela ini. Umusa ongaka esiwuphiwe, uthando olungaka. Ngeke ngithi mangithule ngibheka ngithi mina mangabe kwakhanjwa ukuthi uphume emzini onjani, mhlawumbe ngaba ngizange ngifumane umusa. Ukuba kwakhanjwa ngokuthi kunemali kucetshiwe noma kunjani, ngangeke ngikhwalify. Ukuba kwakhanjwa ngobuhle ukuthi uma uqhamuka abantu babone ubuhle obunjani, ngangeke ngikhwalify. Ukuba kwakhanjwa nge-structure ukuthi structurally umi kanjani, ngangeke ngikhwalify. Kodwa ngomusa ngiyakhwalify. Umusa usenza samukeleke. Umusa usenza ukuthi sikwazi nokukhipha iy'thelo, ama-fruit, sikwazi ukuzireceive. La ekulungeni uNkulunkulu akhuluma ngayo kule chapter, sireceive lokhu kulunga bese sithela iy'thelo ezinhle zokuphenduka ezibonwa ngabantu. Manje ngiyabheka nje ukuthi ngempela kubalulekile ukuthi uma uqatha uhlwanyele lokho ofuna ukuthi kumile okuhle. Njengalokhu izwi lisho lapha kuGalathiya, abaseGalathiya chapter 6 verse 7 wakhona. Verse 7 uthi-ke ningaduki, uNkulunkulu akahlekwa, ngokuba lokho akuhlwanyelayo umuntu lokho uyokuvuna. Awukwazi ukuthi uhlwanyele amanga bese uvuna iqiniso. Akukwazi. Akukwazi futhi ukuthi uhlwanyeleke ufebe uvune ukuthembeka. Because ufebe ungathembeki enkosini. Lithi izwi awukwazi ukukhonza amakhosi amabili. Ngoba uzongathembeki kwenye, uthembeke kwenye. Iyiphi ozothembeka kuyo? Uzothembeka kule ifuna imali njalo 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 ngoba uyasebenza ngithi. Kuzothi makuphela inyanga nje uhambe uyoqinisa lapha enyangeni. Uhambe uyoqinisa lapha yabomprofethi ukuthi akaqhubeke. Uhambe uyoqinisa lapha esangomeni ukuthi asikuvulele khona uzokwazi ukuthi lo omunye osebenza naye angaphumeleli. Uphi-ke uNkulunkulu lapho? Asikwazi ukukhonza amakhosi amabili nhlobo. Asikwazi. Kufana nakho nje ukuthi kubaluleke kangakanani ukungena emkhosini ngoba uyawutuba umzimba wakho, ukuzinika isikhathi, ukuzitshela nje ukuthi anginalutho, noma ngabe ifriji ligcwele, anginalutho. Kumanje nje konke sikubuka ngamehlo sikubona kungasemnandi ngoba sesihambe safika la. Kodwa kuhle lokho ukuthi ngoba uyathembeka kule Nkosi engafune lutho lwakho, ayifune ekhari wakho.
ayifune anyanyisi wakho, ifuna nje wena ukuthi ulalele ukuthi ifuna ukuthi wenzeni kulokhu. Ukulunga uzosishiyela khona uNkulunkulu, uthi masingakhathali kwenza okuhle, ngoba ngesikhathi esifanele. Usho verse 9 wale ncwadi yabaseGalathiya. Kepha masingakhathali ekwenzeni okuhle ngoba siyakuvuna ngesikhathi esifaneleyo masingadangali. Asenzeni okuhle, asiqatheni bazalwane, sihambe ngendlela, sithi samukelisiwe umusa, ukusindiswa, bese sihamba ngobuqotho, singakhathali nje ekwenzeni okulungile. Singabalwa nalaba bethu othi uma ngabe ekwazi ukwenza okuhle engakwenzi, bese kuthiwa ususenesono, sekuyisono. Asike singabalwa nabo. Ake senze nje okuhle, sihambe ngobuqotho nangokuqonda endleleni. Singabambi izinto ezizosenza ukuthi singakutholi ukulunga lokhu uNkulunkulu azokumisa phezu kwethu. Uma sizobambelela ey'ntweni amakhosi amabili, hhayi, akuzukuhamba kahle. So namhlanje nje ngiyafisa nje-ke siyibhekisise indaba yokuqatha, ilowo nalowo alungise insimu yakhe, ukuze uNkulunkulu uma esenisa le mvula yokulunga, isifumane sonke. Zimile iy'thelo zethu, sithele ngempela izithelo zethu ezokulunga ezinhle. Singathi siyihlahla ezinhle, ngoba phela uma isihlahla sikhula sibe sihle. Singathi isihlahla sisihle kodwa iy'thelo zingabi bikho, ngoba phela ukulunga uma sekwehlile, vele umhlabathi uzovunda, sizomila isihlahla. Kodwa iy'thelo-ke, asiqatheni bazalwane, kuze okumilayo kube kuhle. UJesu Kristu inkosi, ngicela sikhuleke. Siyakubonga Baba wethu ongcwele ngezwi osipha lona namuhla. Khuluma ngalo ey'nhliziyweni zethu, wandise ukukholwa kwethu. Sipho ukuhlakanipha, ushilo ezwini lakho ukuthi uma ekhona oswele ukuhlakanipha akakucele. Waze wagcizelela wathi uyapha ungajakadi. Waze wasikhumbuza ukuthi thina esingababi siyabapha abantwana bethu okuhle. Pho kungenzeka kanjani ukuthi sicele kuwe isinkwa bese usinika itshe na? Siyabonga Baba wethu ongcwele, siyazi ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu ukuthi konke sikucelayo siyakwamukeliswa, futhi konke sikucelile siyakholwa ukuthi sesikwamukele. Siyabonga uNkulunkulu wethu uthembekile, uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga kakhulu Baba wethu ongcwele. Sibonga nemiphumela yabantwana bethu. Awu Baba wethu muhle, Baba wethu olungileyo, Baba wethu osithandayo, Baba wethu osenzela umusa ngey'khathi zonke. Sikubona ukulunga kwakho kunetha phezu kwethu usuku nosuku, simangale ukuthi wena Nkulunkulu wethu uyamangalisa. Ngempela awusiyi umuntu, awuwaqamba amanga. Uma ushilo ukuthi ningesabi nginani, ngempela siyakusabani, ngoba wena ngempela unathi. Siyabonga kakhulu Baba wethu ongcwele ngemiphumela yabantwana bethu bakwa-matric. Esikucelayo-ke manje, qhubeka nabo Nkosi ey'fundweni zabo nasemkhakheni abayilangazelelayo. Ubanqande Nkosi labo ababizwe ngecebo lakho ekwenzeni iy'fundo ezizobaxabanisa nawe. Nkosi, njengey'fundo zokuzilungisa, zokuy'cwala, iy'fundo zokuy'vocavoca, nazo zonke Nkosi ezizobaphambanisa nawe. Siyacela bethu banqande kukho konke lokho, bese uyawulungisa umhlaba. Nkosi, njengoba siqatha namhlanje, siqathela khona ukuthi masitshala nabantwana bethu bafumane umusa. UJesu Kristu uyinkosi. Siyala yonke imimoya abazohlangabezana nazo naye ezikhungweni eziphakeme, esiyizwayo ngabanye ababuya khona, nesiyibonayo imiphumela yazo kwabanye bethu abantwana ababuyayo. Siyayiqalekisa ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo.
siyayiqalekisa, siyayixosha, siyayibopha, siyithumele esihogweni. Ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu, sithi uJesu Kristu uyinkosi. Sibambile lelo zwi Nkosi olushilo kwabaseFilipi 9 ukuthi amadolo onke ayaguqa emhlabeni, ezulwini nangaphansi komhlaba. Sithi uJesu Kristu uyinkosi phezu kwempilo zabantwana bethu. uJesu Kristu uyinkosi nabazali. Nkosi, abanye bayambamba kunamhlanje. Nkosi, sithi thulisa umoya, thela umoya wokuthula, njengalokhu usho ezwini lakho uthi thula wazi ngiNkulunkulu. Uzuthi kwenye indawo ngenzile zonke lezi zinto ey'nkulu. Nkosi, awuzange walekelelwa ukwenze konke ngokuhlakanipha. uJesu Kristu yinkosi. Siyabonga uNkulunkulu wethu uthembekile. Siyabonga ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu yinkosi. Amen. Ngiyabonga-ke bazalwane, uJesu Kristu yinkosi. Inkosi inilondoloze, inigcine, niphile. Siyabonga kakhulu umsongaka senzelwa wona. uJesu Kristu yinkosi. Amen.